Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ngicela nje ngoku ngicela ukuthi sivele sikhulume le ndaba ngoba into lento le into engafihliwe akho ngxabane khona la mina nomacingwane asixabene sidalo angixabene mina noNgizwe. uNgizwe uyohleze ubhudi kumina umngani wami futhi omkhulu kuphela sime ekusebenzisaneni uyabo. Engicanga ukuthi into wonke umuntu even ngisho intombazane nibona ngoba amantombazane elokhunja kwesinye isikhathi engathi aba akekho umuntu ongathanda ukuzazi iposition yakhe ukuthi ubelong ngaphi. Uyabona nje Sipham Somi nawe sinaXolani Ngobese Thembu Bruno. Ngicabanga ukuthi nawe empilweni yakho ngawo sonke isikhathi kufanele uzazi kumuntu ukuthi ubelonga kuyiphi position. Namantombazane emjolweni ayasalisalela ukuthi asiwacacisela ukuthi abelonga kuyiphi position ethini yabo. Even nawe noma uzona nomuntu so kufanele nizwane but uzazi ukuthi ubelonga kuyiphi iposition yabo. Mina angixabene noNgizwe, ayikho nento encane into esixabanisile. Umngani wami namanje seumngani wami namanje ngamfonela kuphela sime ukusebenzisana kwethu akuhlangene nobungani bethu. Ayikho futhi into esinqaphelane ngayo ukuthi ubani wenza iphutha. Kube nje abantu nabo abafana nami ukuthi uma ngabe bebonakala ukuthi kushuthi bona benza into engcono kunale mina engiyenzayo, kushuthi kufanele ngibadedele ngibanikeze ithuba beyenze bona besebenze nayo yabo. Because uma ngabe ngise mina kunesikhathi la engizofila khona ngazi ukuthi iposition yami ayihlonishwa. Beside ubungani khona ukusebenzisana kube khona ubungani uyabo. Even nabadlali bebhola bayadlalela amaqembu ahlukene. Uma ngabe esegroundini ubani usuke semsebenzini edlalela iqembu lakhe, kodwa mase bendawonye baso sebekhululekele bonke. Ubungani nokusebenza into ezimbili ezihlukene. So ukusebenzisana simile kodwa ayikho into esixabene ngayo. Sengabangani si right namanje ngamfonela ngenzeka futhi nisibone futhi sindawonye. Ukusebenzisana ongeke kusaba khona. Okuwukuthi nakho futhi hayi ukuthi ngithi ngiyaphuma for good. Uma ngabe kwenzeka ngalendlela mina engifisa ngayo sivune ngezivumelano zethu, ngisengabuya futhi ngiphinde ngiqhubeke ngisebenzisane naye. Kuphela iposition yakho uma ngabe umuntu ibalekile ukuthi uzazi. Saye kahle bafethu ngoba ngiyanichazela nina futhi ngiphinde ningitshele ngendlela yenu. Bengayona nalento ebengithi ngizokhuluma ngayo le mina bengithi ngifuna siyixoxele nje ngenye into eyisana phambili impilo zethu. Kodwa nje ilokho bafethu cha asixabene. Kungenzeka futhi nisibone sindawonye ukusebenzisana kuphela okungasekho because kunezimo ezenzekile futhi hayi ukuthi zenziwe uyena, zenziwa abantu nabo abafana nami abasebenzi. Ngoba kahle mina ngisiphi umshuthi kunomehluko phakathi kwa cameraman nenkampani eshuthayo. Mina ngisiyo cameraman, nginenkampani eshuthayo. So ukusebenzisana kwethu kuhlukene nobungani bethu. Ekusebenzisana kwethu sinezivumelane zethu thina esizaziyo. Kubalekile ukuthi ukuze ngingalokho ngiba ne-hard feeling noma ubuke ngazi ukuthi mhlambe nginomona angimdedele kuba khona abantu abazoyenza lonto.
ngendlela bona ababona ngayo kodwa hayi ukuthi khona esiphambene ngayo.